Ngabekwa yini benkaba kulesi sihlalo sobunsizwa evumile amaZulu. Ngelusa kuwo la mahlathi ngayiqoqa imfuyo yenu bobabamkhulu. Pho kungani ekuhambeni kokukhula kwami indlela ifiphala samuntu ongakwazi ukususa ukhula ekubeni ngakhulela ensimini. Ngivuleni amehlo ngihlangane kanjani nabontanga abasele nawo umhlathi amazinyo okuhleka engahleki. Ekubeni ekweluseni kwami ingazange ilahleke imfuyo yenu kwashonaphi ukuqaphela kwami ngoba sengixhawula isandla semfene ekukhuleni kwami. Alikho ithuna lendlala lokho ngakubona ngawami ebaleni langakithi. Iziphala ziphuphuma sidle sikhuluphale lalingifundisani kanti lelo zolo ngoba inamuhla yami ifakaza okunye. Ngiguqela ngisho isitha isisu mase sibika iphango. Mahlathi amnyama lingofakaza angizange ngisifanise isidleke senyoni ngayiqamba ngegama ingekho esidlekeni konke lokho ngakufunda emadlelweni. Pho kungani ngidliwa ngidlalwa ehambeni lwempilo samuntu ongacijanga enkomeni? Khulumani phela ngisaphefumula ngoba ngizofela enkomeni ezalahlwa ngabanikazi mhla belahlwa onembeza babo. Khulumani ulimi oluqondekayo line limpunga sekubukeke ngathi ngamampunge ukuthi ngelusa. Ngathapha ngagebha ngabhukutsha ngathambisa ngalima ngavukela edibha. Ngingumbalisi omkhulu ngokuqeqeshwa yimpilo ekukhuleni pho kungani sengilusane sengikhulile okwami kufakazwa langabadlali bempilo bathi ngigcwele ukudlala mangihluleka ukuphosela esivivaneni sokudlalana ngempela ingumdlalo kanjani impilo yami mina ngelusa Bangifundisile imngcelo lonyovu namhlanje ngivela ngekhanda endabeni ezingangifuni. Ilungiseni bomdabuko indlela yami ngingafeli emaweni. Siyafihlwa siyahlonishwa isidumbu somuntu owalusayo ngeke zisilokothe ngisho intuthwane ngomkhulu Linyathi. Imbongi yosizi lwabajabulileyo. Songena kanjani amasango evaliwe?